Peshi, ngene emoteni. Ngifuna ukukusiza. Unamuntu okhokusiza, xhubana nami. Hayi Peshi, ayikho yahlula inkulumo, ngene emoteni ngifuna ukukusiza, ngiyazi umele wenze. Awu ngiyacela ngene emoteni please Peshi. Please ngene emoteni ngiyakuncenga please. Kwenzakalani? Peshi. Wena uzothi ngikhuluma nawe. Hey Peshi. Ayikho kumuntu baba. Yini? Akukumuntu wena. Ungazonjoyela kabi wena. Akukumuntu wena. Awusemhlangeni. Ngakubona mina Wait. Ungakhali. He doesn't deserve you. Asokwanele man. Baba. Sakhona. It is well again. You should be ashamed of yourself. You should be very ashamed of yourself. Babakho wathi ebuya esaphila. Wathi nabo abantwana bathe bona bayathandana. Ngama phambi kwa wonke umuntu. Ngakubuza mfana kaDlamini. Ngathi uyamthanda yini? Wathi yebo ngiyamthanda. Awuzange wathi kimi ngizamhlukumeza. Wathi ngiyoma naye till death do us part. Ulihlazo mfana kaDlamini. Ulihlazo esizweni. Amadoda wonke la wanika igama elibi. Abantu mawuhamba la bekukhangele bathi nasi le ndoda ehlala ichaya umfazi. You should be very ashamed of yourself. Umthanda kanjani umuntu omshayayo? Wathi wena phambi kwethu ngiyamthanda. Kodwa namhlanje she has turned to be a punching bag. Ngolunjani lo luthando? Olwakho ngolunjani mfana uthando? Hayi ngixolisa mfundisi. Ukuthi angazi ukuthi ngisuke ngene yini. We have heard that before. It's a song for every man out there echamfazi. Athi khona ngazi ukuthi bengingenwe yini. Awazi ukuthi ungenwe yini. Umqondo wakho usukunga. Awukwazi ukureflecta, ucabange uthi ngabe lento ngiyenza yiyo na. Fana kaDlamini. If you can't love her, if you can't keep your promise, then let her go free. Mkhulula umntwana abantu ahambe. Ungabulali kusasa lakhe. Don't destroy her future. You say you love her, but your love yamhlukumeza. Uthando lwakho luyamhlukumeza. Kathi ke uthando aluhlukumezi mfana wami. Love should not hurt. Akumelanga uhlukumeze uthando.